Sawubona. Ukuceba ukuthi iBhayibheli lingakusiza kanjani ukuchuma ezinyangeni eziyisithupha kungabonakala kuyinkimbinkimbi, akunjalo. Kodwa-ke, ngizokukhombisa ukuthi abantu abaningi bayayiqonda kabi ilizwi likaNkulunkulu, ngaleyo ndlela behluleka ukujabulela izibusiso ezithembiswe. Iqiniso liwukuthi akuyona nje incwadi yokholo kuphela, iyisikhokhelo esisebenzayo sokuchuma, impumelelo nokukhula komuntu. Uma usebenzisa kahle lokho engizokufundisa khona, impilo yakho ingashintsha ngokuphelele ezinyangeni eziyisithupha. IBhayibheli lithi umuntu ukhona njengoba umcabango wenhliziyo yakhe unjalo. Le nkulumo ilula kodwa inamandla ambalwa aqonda ngempela. Impilo yakho namuhla iyisithombe semicabango oyikhiqizile eminyakeni edlule. Futhi nansi iqiniso abantu abaningi abafuni ukulivuma. Uma ingqondo yakho igcwele ukukhathazeka, ukwesaba nokukholelwa ekuntweni, kungakhathaliseki ukuthi uzimisela kangakanani, uzoba uzihlupha. Zicabangele, kangaki uke waba nezingxabano ngamandla akho okuchuma? Ukuthi imali iyabathandayo kuphela, noma labo abanoxhumano olukhulu? Kangaki uke wabona umuntu ophumelelayo wacabanga ukuthi wayenelanga? Le micabango ibonakala ingenamsebenzi, kodwa iyizimila. Futhi yonke imbewu ehlwanyelwe engqondweni yakho ikhula ekuziphatheni kwakho, ezinqumweni zakho, futhi ngokungapheli eziphumeleni zakho. Nginguye ofakazele lokhu ngokwami. Kwakukhona isikhathi lapho ngikholelwa khona ukuthi izinga lami ebomini kwakuwukuphila ngemisebenzi enzima futhi enciphekisayo. Ngiye ngasebenza ezindaweni zokukhiqiza, amasiteyishile, ukulungisa amathayi, ukushintsha amafutha, nokuhlanza ubungcolile. Okubuhlungu kunakho konke kwakuwukuntuleka kwethemba. Ngangiqinisekile ukuthi impilo yami iyoba umjikelezo ongapheli weminikelo nemisebenzi engathandeki. Konke lokhu kwakungenxa yokuthi ingqondo yami yayibophekile esithombeni esibi sami. Angizange ngithembambe, angizange ngikholelwe ukuthi ngingafinyelela into engcono. Kodwa ushintsho lwaqala ngilapha ukuthi kwakungeyona inkinga yokuntuleka kwamathuba, kodwa kwakuwumqondo wami. Lapho ngifunda incwadi ethi Think and Grow Rich, anginazifundo eziphezulu, amakhono akhethekile noma uhlelo olukhulu. Nganginemiqondo emisha kuphela, ukuthi ngingashintsha indlela yokucinga ngami nangokuphila. Lo mqondo ngokwawo wavula umlilo oshilise ngokuphelele umkhondo wami. Isayensi yanamuhla iyakuqinisekisa lokho iBhayibheli elikufundisile iminyaka eminingi. Izifundo zezengqondo ziyakuqinisekisa ukuthi imicabango yethu iyawaklama ngokuqondile imizwa yethu nokuziphatha kwethu. Abantu abakhulekela imicabango yobukhulu baba namandla, ubuciko futhi bakulungele ukwamukela amathuba. Labo abakhulekela imicabango yokuhlupheka bazama ukwesaba, benza izinqumo eziphuthumayo futhi baze bahlulekele amathuba abo okuphumelela. Uyabona ukuthi lokhu kuphathelene kanjani nokuphila kwakho kwamanje. Cabanga ngalesi simo, uthola umholo wakho ekupheleni kwenyanga. Yisiphi isiqalo sokuqala esivelela engqondweni yakho? Kubantu abaningi, kunjengokuthi ngesiphelo ngeke kufike konke noma kulula ukubuyisela imali. Lo mcabango uqhuba imizwa yokwesaba nokukhungatheka. Le mizwa iyawathinta izinqumo zakho, uhlala uzimisele, ugwema imibono emisha, uhlala emsebenzini ongathandeki, wamukele izinto ezincane njengokungathi yilokho okusemandleni akho. Yilokhu umjikelezo uqhubeka. Manje, cabanga ukuthi, ngaphambili komholo ofanayo, umcabango wakho kwakuwukuthi lokhu kuyingxenye nje yalokho okuzayo, ngoba kunobuningi obungeza. Ungabe uzizwa unjani? Yiziphi izinqumo ongaba nazo uma ukholelwa ngempela kulokhu? Umehluko phakathi kwalabo abaphumelelayo nalabo abangaphumelelanga ukhona lapho, endleleni yokucinga. Beka isibonelo sikaWalt Disney. Wakhishwa emsebenzini ngoba, ngokusho kwenduna yakhe, wayengenalo iphupha. Uma ebekukholelwa kulokhu, angikaze akhe umbuso kaDisney. Kodwa wakhetha ukondla ingqondo yakhe ngeqiniso elinye, ukuthi umbono wakhe wawufanele. Le nqumo yengqondo yashintsha umlando wabantu abayizigidi emhlabeni wonke. Futhi mhlawumbe manje ucabanga ukuthi, kodwa ngizama ukucinga okuhle futhi akukho lutho oluthinta.
Ngibuza, uyakukholelwa ngempela noma nje uphinda amagama okuzithanda ngokwakho, ngenkathi ngokwenyama uzizwa ukwesaba nokungakhululeki? IBhayibheli alikhulumi ngokuphinda amazwi engenalutho, likhuluma ngokukholelwa ngayo yonke inhliziyo yakho. Yilapho abaningi bephutha khona, bazama ukukhohlisa ingqondo ebonakalayo, kodwa enhliziyweni bayakwesabeka. Ngiye ngafunda ukuthi ingqondo iyisizinda esiphundulayo. Uma uhlwanyela imbewu yokuhlupheka, umhlabathi awuhluleli, uyikhulisela nje. Uma uhlwanyela ubuningi, kunjalo. Futhi okunquma ukuvuna akuyona ikhwalithi yomhlabathi, kodwa ikhwalithi yembewu. Ngakho-ke, uma ufuna ukushintsha impilo yakho ezinyangeni eziyisithupha, qala manje ukubona umcabango ngamunye odlula engqondweni yakho. Yenza ukuhlola okulula, izinsuku eziyisikhombisa, ekuseni ngakunye, bhala ephepheni ngiyachuma ngoba ingqondo yami ichuma. Funda ngezwi eliphakeme, uzizwe amazwi, vumela ukuphindaphinda kwakho kube njengamanzi amaningi ondlela imbewu yobuningi ngaphakathi kwakho. Uzoqaphela ukuthi njengoba izinsuku ziqhubeka, imizwa yakho iqala ukushintsha. Futhi uma imizwa yakho ishintsha, izenzo zakho nazo zishintsha. Lokhu kuyisiqalo sokuchuma. IBhayibheli alikaze lithi kuyoba lula, kodwa libonise ukuthi konke kuqala ngaphakathi kwakho. Ubumpofu obubonayo ngaphandle kuyisithombe nje sobumpofu oyondla ngaphakathi. Futhi uma ushintsha okusemngceleni, into engaphandle ayikhethi, kufanele ihambisane neqiniso lakho elisha. Yilapho inqubo yokuphumelela ibe yinto eyenzeka ngokuzenzakalelayo. Ngoba uma ingqondo yakho iqinisekile ukuthi wazalelwa ubuningi, akukho lutho olungavimba ukuthi ubuningi bubonakale. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi ukuba nokholo ukulinda nje izinto ziwe ezulwini. Bachitha iminyaka bethandaza, becela ubuningi, becela impilo engcono, kodwa baqhubeka bephindaphinda amasiko afanayo, izinqumo ezifanayo neziphambeko ezifanayo. Futhi uma akukho lutho oluthinta, baphetha ngokuthi mhlawumbe akuyona intando kaNkulunkulu ukuthi bachume. Kodwa iqiniso lihlukile, ukholo olungenazo izenzo alusiza lutho. IBhayibheli liqondile ngalokhu. Akwanele ukukholelwa ngomlomo uma izandla zakho zihlala zimi, uma impilo yakho iqhubeka iqondiswa ukwesaba nokungahambi. Kangaki uke wathi kuwe, ngiyakukholelwa ukuthi uNkulunkulu uzongisiza, futhi ngosuku olufanayo uqede ngaphezu kwamandla akho, uyeka ukufunda into entsha, noma ulahla ithuba ngoba libonakala liyingozi kakhulu. Lokhu akuyona ukholo. Yiqiniso. Ukholo lwangempela ludingani ukunyakaza, lude lukuqinisekise ngezimo zakho ukuthi ukukholelwa kulokho okusho ukuthi ukukholelwa. Ngiye ngalubona lokhu ngokujulile ekuphileni kwami. Lapho ngisebenza emnyangweni womlilo, ngangiqine. Kwakuyumsebenzi ohlonishwayo, onomholo oqinile, kodwa futhi ongaphezu kwalokho engingakubona esikhathini sami esizayo. Uma ngangihlala lapho, impilo yami yayizobhalwa, izingxenye ezilinganayo, ukuphindaphinda kwamasiko, kanti akukho sikhala sokukhula. Kulokhu kwaba yilapho ngifanele ngikhethe khona, ukuthembela kulokho engangikholelwa kukho, noma ukuhlala endaweni engipha ukuphepha, kodwa ngaphandle kwethemba lokuchuma. Ngiyeke umsebenzi. Kwakuyinqumo eyenze wonke umuntu obungizungezile esaba. Bathi ngiyaphambuka, ngiyachitha impilo eqinisekisiwe. Kodwa ngangazi ukuthi, uma ngifuna ukushintsha iqiniso lami, kufanele ngenze ngokususelwa ekukholweni engangikhulisela kukho. Futhi le nqumo yangiyisa ekwenzeni ibhizinisi lami lokuqala. Anginawo okuhlangenwe nakho, anginawo iziqu, anginawo omunye umuntu ongingaqondisa. Kodwa nganginokholo oluhambisana nesenzo. Nonyaka wokuqala, ngase ngithole imali engaphezu $100,000, okusho ukuthi imali eningi. Manje ngifuna ukuthi uzicabangele, kangaki uke wasekela isinyathelo ngoba kubonakala kuyingozi kakhulu. Kangaki uke wakhetha ukuphepha okukuvalela esikhaleni sokuphila ongathandeki, kunokuthi wenze isinyathelo sokholo. Ukwesaba kuvimba, futhi yilokhu okuphazamisa abantu abaningi ukubona iziphumo abazifisayo. Ucwaningo lwamanje lwe-Neuroscience lubonisa ukuthi uma ukholelwa entweni ethile futhi usebenza ngaleyo ndlela, ubuchopho buqala ukwenza izinhlanganisela ezintsha ze-neural, ubuqinisa ukuzethemba kwakho.
Kungathi isenzo ngasinye siyisitsha esibekiwe ekwakheni iqiniso elisha. Kodwa uma ukholelwa futhi ungenzi lutho, ubuchopho buqonda ukuthi akukho okubalulekile futhi ukholo lulahleka. Lokhu kuchaza ukuthi kungani abantu abaningi bathandaza iminyaka ngaphandle kokubona ushintsho, abawuhlanganisi ukholo lwabo nokuziphatha. Isibonelo esikhuthazayo salokhu yindaba kaElon Musk. Wakholelwa ukuthi angashintsha umhlaba ngezimoto zikagesi nokucwaninga kwezindiza. Kodwa qaphela, akuzange kuphele ngokukholelwa, wenza konke ayenako, wazenza ngobukhulu, kuhlanganise nokuthula kwakhe siqu. Uma ebelalele nje, kulindele ukuthi kuhambe kahle, akakaze akhe lutho. Ukholo lwakhe lwaluhambisana nesenzo esinesibindi, futhi yingakho iziphumo zazimangalisa. Mhlawumbe namuhla uthandaza ngomsebenzi ongcono, ibhizinisi lakho, ukukhululeka kwezezimali. Kodwa umbuzo uthi, yini oyenzayo ukukhombisa ukuthi ukukholelwa kulokhu? Uyakuqeqesha? Uyenza ucwaningo? Wenza njengoba ukhona ngempela ukukholelwa, noma nje ulinde isoni esingakaze lifike? Ukholo ludinga isibindi. Ludingani ukwenza izinto ongazange uzizame ngaphambili, ukunyakaza ngisho noma ungaziboni zonke izingxenye zendlela. IBhayibheli alikaze lithi kufanele ubone yonke indlela. Lathi nje, thatha isinyathelo sokuqala. Okusele kuvela uma usuqala. Futhi ngizothumela into elula, kodwa enamandla, ezinsukwini ezinguthithi ezizayo. Khetha isenzo esimela ukholo oluthile olukhulu. Uma ukholelwa ukuthi ungachuma, qala ukugcina ingxenye yemali yakho, ngisho noma ingakanani. Uma ukholelwa ukuthi ungakhula ngokusebenza, zinikela ekuthuthukiseni ikhono elisha, ngisho noma ungazi ukuthi uzoyisebenzisa kanjani. Uma ukholelwa ukuthi ungaba nebhizinisi, thatha isinyathelo sokuqala sokwakha umqondo. Ngoba uma uqala ukusebenza ngokuvumelana nokholo, impilo iqala ukuvula imiphakathi engabonakali ngaphambili. Ukholo luyisenzo. Uma ungenzi lutho, akukho lutho olushintshayo, awuphindi amazwi noma ulinde okungcono. Izulu liphendula kuphela uma ubonisa ukuthi uzimisele ukunyakaza ngendlela ofuna ngayo. Futhi kusukela lapho izenzo zakho zihambisana nokholo lwakho, akukho lutho olungavimba ukuthi isiphumo sibonakale. IBhayibheli liqondile lapho lifundisa khona ukuthi konke umuntu akuhlwanyela, kuyakuvuna. Lona omunye wemigomo enamandla kakhulu ekhona, kodwa omunye owona kabi. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi leli vesi libhekisela kuphela ezindabeni zokomoya noma zenkolo, kuyilapho eqinisweni lichaza umgomo jikelele oqondisa yonke imikhakha yokuphila, kuhlanganise nezezimali. Isimo ngasinye, umcabango ngamunye, ukukhetha ngakunye kuyimbewu oyifaka emhlabathini wokuphila kwakho. Futhi akukho lutho oluhlukile kulokho okuhlwanyelweyo. Manje cabanga ngendlela ophatha ngayo imali. Uma yonke inkathi uma uthola okuthile, uyagcina ngokwesaba ukulahlekelwa, unamathela, ungatshali, ungasizi muntu, yini oyihlafunayo? Ukwesaba, ukuntuleka, futhi ukuvuna kuyakuba yini? Ukwesaba okukhulu nokuntuleka okukhulu. Lokhu yilowo mjikelezo obopha abantu abayizigidi. Bafuna ubuningi, kodwa benza njengabantu abaphila ngokuntuleka. Bathandaza ngobuningi, kodwa ukuziphatha kwabo kwansuku zonke kuyisibonelo sokungakhululeki. Ngiye ngalubona lokhu kuwo wonke umhlaba. Abantu abanethalente, abanamakhono, kodwa abakaze bachume ngoba abazange baqonde lo mgomo. Kufana nokuthi ufuna ukuvuna ama-apula ngemuva kokuhlwanyela imbewu yama-lemon. Kungakhathaliseki ukuthi ufuna kangakanani iziqhamo ezihlukile, okubalulekile yilokho oyifake emhlabathini. Lapho ngivula inkampani yami yokuqala, inkampani yokuhlanza, into engaphakathi kwami yangitshela ukuthi, ukuze ngichume ngempela, kufanele ngicabange ngokuhlukile. Anginawo okuhlangenwe nakho, anginawo imfundo ehlukahlukile, kodwa ngiqinisekile ukuthi yonke inkathi lapho ngithola okuthile, ngizoyithumela emuva engxenyeni eyiyona futhi ngiyabelane nabanye abantu. Akuzange kube yimithetho yokunikela, kodwa ukwazisa, lapho ngisebenzisa kangcono amandla emali, iyophenduka kimi. Futhi yilokhu okwenzekile.
Ngesikhathi esifushane, ngangithola imali eningi ngaphezu kwalokho engingake ngicabange ukuthi kungenzeka, ngoba ngifunde ukuthi ukwesaba ukulahlekelwa kuvala imiphakathi, kodwa ukuzimisela ukuhlwanyela kuvulela imiphakathi engabonakali yokubuyisela. Uke waqaphela ukuthi abantu abachuma kakhulu nabo bangabanikela kakhulu. Cabanga ngo-Oprah Winfrey. Uhlale ekhuluma ngokuthi indlela yokuhlanganyela iye yashintsha ngokuphelele impilo yakhe. Ngaleso sikhathi lapho eqonda khona ukuthi ukubamba konke kuye kwakuyisenzo sokwesaba, waqala ukuhlwanyela ngendlela ehlukile. Futhi ukubuyela kwakuyizindlela ezingaphezu kwemali, ukuqashelwa, ukuthinta, ubuningi ngazo zonke izindlela. Manje bheka impilo yakho. Kwakungesikhathi esingakanani lapho ubusizile omunye umuntu ngaphandle kokulindela lutho ngokubuyisela? Kwakungesikhathi esingakanani lapho uzibekele wona kunokuba uqede nje izinkinga eziphuthumayo? Kwakungesikhathi esingakanani lapho uthathe isinqumo sokuhlwanyela ucabanga ngekusasa kunokuba uzivikele nje ngamanje? Yimibuzo leyo eqinisekisa ukuthi ukuvuna kwakho ezinyangeni eziyisithupha kuzoba yini, ubuningi noma ukukhungatheka. Isayensi iyakubona lokhu futhi. Ucwaningo lokuziphatha lubonisa ukuthi abantu abakhulekela ububele banemigomo ephakeme yenjabulo nokuthula. Banobungozi obuncane bezimali, hayi ngoba bathola okuningi, kodwa ngoba bathuthukisa umqondo wobuningi. Ingqondo yabo ivuleka ukubona amathuba labo abaphila ukwesaba abangakwazi ukuwabona. Ngikhumbula isimo lapho ngangiyidinga khona ukufaka lo mgomo ekuhlolweni. Ngangiqala iprojekthi futhi inani enganginalo lalincane kakhulu kubo bonke abangadinga ukwenziwa. Ngangikwazi ukugcina, ukutshela ukuthi angikwazi ukuthatha ingozi, ngidinga ukugcina. Kodwa ngiqinisekile ukuthi ngizotshala wonke umali ekukhuleni kwebhizinisi futhi ngisize umngane owayenkingeni. Emehlweni abantu abaningi kwakuyisiphukuphuku. Kepha ngaphansi kwezinyanga ezintathu, ukubuyisela kwafika ngezindlela engingazange ngizicabange. Lolu oluhlangenwe nakho lungifundise ukuthi ukuhlwanyela akusona ngokunethezeka, kodwa ngokuthembela. Ngakho-ke, uma ufuna ubuningi, qala manje ukuhlwanyela ngokuqonda. Hlafuna ububele, hlafuna izimali kuwe, hlafuna amasiko wokuzinza. Futhi yenza lokhu ngaphandle kokulindela ukubuyela ngokushesha, ngoba umhlabathi awubuyisi iziqhamo ngosuku oluzayo. Kodwa uhlale ubuyisa futhi ubuyisela ngokukhulu. Lokhu yilowo mthetho. Futhi ngokushesha nje uhlanganisa izenzo zakho naye, ngokushesha uzoqala ukuvuna iziphumo ozifunayo. Omunye wezitha ezinkulu zokuphumelela akusona ukuntuleka kwamandla, akukhona ukungabikho kwamathuba, kodwa ukwesaba ukwahlulelwa. Kangaki uke wasekela into ngoba ucabanga ukuthi umndeni wakho uzothini, ukuthi abangani bakho bayocabanga, noma ngisho ukuthi omakhelwane nabalingani bayokhuluma. Lolu lwesabeka alubonakali, kodwa lunawo amandla. Luvimba okuningi kunanoma yisiphi isiphithiphithi sangaphandle. IBhayibheli lisixwayisa ngalokhu lapho likhuluma ngomoya wokuphazamiseka. Izinsuku eziningi lokuhlupheka kuvela ngendlela yamasiko angathandeki, abantu abaseduze abangqondi, abazange baqaphele, bekhombisa ukungazinzi kwabo futhi bevimbela ukukhula kwakho. Ngiye ngalubona lokhu ngokucacile lapho ngenza isinqumo sokuyeka umnyango womlilo. Kimi, kwakukukhetha okulungile. Ngangise ngiqonde ukuthi angikwazi ukuchuma uma ngihlala ngibophekile esikhaleni somholo oqinile, ngendlela eyalinganiselwe. Kodwa lapho ngikhuluma nomndeni nabangani bami, impendulo yayisisemqoka. Bathi ngangiyisiphukuphuku, ukuthi ngangichitha ukuphepha abaningi ababephupha ngakho. Bachichima ngomqondo wokuthi ngingase ngenze ibhizinisi ngaphandle kwemfundo, ngaphandle kokuziphatha. Babiza ubuphukuphuku. Uma ngibeke izwi labo, ngangihlala ngiphila impilo ejwayelekile, ngaphandle kokufumanisa ukuthi ngingaya kuphi. Kulokhu ngifunde ukuthi uma unquma ukuchuma ngokuzenzakalelayo uzokukhathaza. Ucwaningo lwamanje luyakubona lokhu. Ucwaningo oluthunyelwe iYunivesithi yaseStanford lubonise ukuthi izingxenye ezingama-85 zabantu ziyeka ukulandela amaphupha amakhulu ngokwesaba ukwahlulelwa komphakathi.
Lokhu kusho ukuthi, ngokwezibalo, cishe wonke umuntu osekungizungezile useke wayeka into ebalulekile ngokwesaba ukuthi abanye bayobuhle. Futhi uma uzivumela ukuba uqondiswe yilowo moya, uzophinda le ndlela. Cabanga ngemibono eminingi ekhanya engakaze ikhishwe ephepheni ngoba omunye umuntu uthi lokhu ngeke kuhambe. Cabanga ngeziphi iziphiwo ezingakaze zabelane ngoba omunye umuntu wehleka noma walumkisa. Manje cabanga uma labo bantu bebelokhu bethemba izwi elingaphakathi kunokuba babe nomqondo wangaphandle. Umhlaba ubungaba ohlukile ngokuphelele. Beka amagama amakhulu emlandweni. Lapho uSteve Jobs ebeqala ukukhuluma ngamakhompiyutha, abaningi bambuhleka, bathi kwakungenzeki. Lapho J.K. Rowling ebhala iHarry Potter, waphulwa izinkampani eziningi zokushicilela. Uma bebelokhu bethemba ukwahlulelwa kwangaphandle, abangeke bakhumbule ukuphila kwabantu abayizigidi. Baqonde ukuthi umqondo wabanye awukhohli imali, awakha umbono wakho futhi awukhiqizi amaphupho akho. Ngikhumbula izehlakalo ezithile ezingihloniphile kakhulu. Ezikhathini zokuqala ngemuva kokwenza ibhizinisi lami, ngibhekene nobunzima. Kwakukhona amaviki lapho kubonakala khona njengokungathi akukho lutho olungeke luhambe kahle. Ngolunye lwalowo mazwi, ngithole umngane endala ongithele, ngangazi ukuthi lokhu ngeke kuhambe. Kufanele uhlale emnyangweni womlilo. Lokho kwangibamba njengeqanda. Ngezinye izikhathi ngicabanga ukuthi akekho isizathu. Kodwa ngakwazisa ukuthi uma ngiyeka ngaleso sikhathi, ngangiyakunika amandla okulawula impilo yami kumuntu owayengaze athathe isinyathelo ngaphandle kwesikhathi sokuqina. Lokhu kucatshangelwa kwanginika amandla okuqhubeka. Ngezinyanga eziningi kamuva, ibhizinisi lisebenza kahle, futhi lowo mngane wayengakukholelwa engikufinyelele. Yilokhu okumele ukuqonde, ukwahlulelwa kuhlala kukhona, kungakhathaliseki ukuthi wenzani. Uma uhluleka, bayokuhlakaza. Uma uphumelela, bayokuhlakaza. Ngakho-ke umbuzo awuyona bayocabanga ukuthini ngami, kepha yini engifuna ukuyivuna ekuphileni kwami. Ngoba ekupheleni, labo abakuhlakaza namuhla cishe ngeke babekhona ukukusekela, kodwa iziphumo zezinqumo zakho zizokulandela phakade. Uma ufunda ukunqoba ukwesaba ukwahlulelwa, uthola inkululeko engavamile. Uqala ukusebenza ngobukhulu, ukungena ngamandla, ukucwaninga amandla ayefihlwe ngaphakathi kwakho. Futhi lapho ukhululeka kakhulu kulelo zinto ezingabonakali, imiphakathi yokuphumelela ivuleka. Ngoba ingcebo yangempela akuyona imali kuphela, ukuphila ngokuvumelana nombono wakho, ngaphandle kokufiphaza ukufaneleka ekuqondeni kwabanye. Ingqondo iyisizinda esiphundulayo. Konke okukuhlwanyelayo kukhula, kungaba imbewu yethemba noma imbewu yokwesaba. Yikho ukulinda imicabango yakho kubalulekile ekuphumeleleni. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi ukwehluleka kwabo kuvela ezinto zangaphandle, umnotho, ukungasekeli, ukungabikho kwamathuba. Kodwa iqiniso elikhulu liwukuthi izikhathi eziningi akuyona into eyenzeka ngaphandle okunquma iziphumo, kodwa iyona into eyenzeka engqondweni yakho. Ukuphinda umcabango ngamunye kuqalisa isitayela, futhi isimo ngasinye siqamba ubukhulu bakho. Uma uzibuka njalo ucabanga ngokuhlupheka, ukushoda, izinselele, ingqondo yakho izokulungiselela ukukuthola lokho kweqiniso. Kungathi iyimagnethi edonsa iziphiwo ezivumelana nalokho okukondla kakhulu. Isayensi iyakubona lokho. Ucwaningo lwe-neuroscience lubonisa ukuthi, ngokuphindaphinda umqondo, ubuchopho buqamba izinhlanganisela ezintsha ezinamandla, kwenza lo mcabango ube ngowokuzenzakalela. Sawubona, bazalwane. Ngingathanda ukwabelana ngokuhlangenwe nakho okubalulekile okuthinta impilo yethu, ikakhulukazi indlela esicabanga ngayo. Uma uhlala uphindaphinda ngokwakho imicabango yokuswela, ukungabi nalutho, nokungabi namali, ukhona umoya wokulahleka, ingqondo yakho iyamkela lokho njengoba kunjalo, njengoba kungukuthi akusikho okuhlukile. Sifana nemitombo yamanzi, sizala ngalokho esikufakelayo. Kukhona isithunzi esikhulu kulokho. Uma ucabanga ngobubi, uzoqala ukubona ubunzima, njengoba ingqondo iyakujabulela lokho ekucabanga kukho. Njengoba izingane ziyalalela abazali bazo, ingqondo yethu iyayilalela imicabango yethu.
Abanye abantu bayayibona lento, bayayisebenzisela ukwenza imali okanye ukuzuza. Bacinga ngempumelelo, bayibona, bayiphila, bahlale bebuyekeza. Kungathi bayayidlala lo mdlalo wempumelelo ngengqondo yabo. Abanye baphumelela kulo mdlalo, abanye cha. Kepha lokhu akusona ubukhulu. Ukuqonda ukusebenza kwengqondo yethu, ukuyithuthukisa, kuyisikhombisi sendlela eya empilweni enhle. Kufanele ugcine ingqondo yakho ihlanzekile, ungavumeli izindaba ezimbi, ukukhuluma okubi noma izimo zokucindezeleka zikuthinte. Yigcine ihlanzekile njengoba ugcina ikhaya lakho lihlanzekile. Kulungile ukubonga ngokubonga, ukwazisa, ngisho noma ungakabi nawo. Bonga ngempumelelo yakho elindelekile. Bhala phansi izinto ofuna ukuzifeza, unikeze imininingwane, unambithe okuhle. Yenza ngathi sekwenzeke. Yenza ngathi sekuyinto yakho. Bona lento. Ngingumuntu owayengakaze abe namali, ngangingenalo ikhaya, kepha ngangingenalo ukwesaba, ngangingenalo ukukhungatheka. Ngangingumuntu owayecabanga ngempumelelo yami, ngingumuntu owayecabanga ngokusebenza kwami. Ngangingenalo izinto zonke, kepha nginawo umoya wokuthanda ukusebenza. Ngangingenalo imoto, kepha ngangingenawo ubuvila. Ngalwa ngesibindi, ngaphila ngokuzinikela kwami. Ingqondo yami yayihlala ihlanzekile. Njengoba uJim Carrey asho, kubalulekile ukubonga ngempumelelo yakho, ngisho noma ungakaze uyifeze. Ukubeka imali ebhodini kuqala, kusukela ekupheleni, kukwenza uqale ukucabanga ngempumelelo. Qala ukubonga, kuqala nje ukubona imiphumela. Yenza lokhu njalo, unikeze ingqondo yakho imizamo, uyinike amandla, uyinike amandla. Yenza konke lokhu ngaphambi kokuthi uthole izingcebo. Uyinikeza ithuba lokuba iyakwazi ukufeza umsebenzi. Uyinikeza ithuba lokuba uyisebenzise imali. Le indlela eya empumelelweni. Le indlela eya ekuphileni okuhle. Le indlela yokwenza amaphupho akho abe ngokoqobo. Bhala ngokucophelela imigomo yakho, ukhohlwe ngezinto ezimbi, qhubeka nokubonga, khumbula ukukholwa. Khona-ke uzobona ukuthi izinto ziqala ukushintsha. Ukuze uthole olunye ulwazi, qhubeka ubheke amavidiyo ethu alandelayo. Ngiyabonga ngokubukela.